Ake ngiphinde futhi ngikhulume nabesifazane ngodaba labo engihlele ngidila nalo nsuku zonke zaphuma, ukuthi kahle kahle umuntu onjani ongakwazi ukuthi ayokwenza ilata lomntwana entabeni. Bese ngiphinda futhi ngikuveza ukuthi ayikho imfihlo uma ngabe ukuthi ukhipha isisu. Le video iyoyilekela kakhulu intsha ngoba uma kuwukuthi mhlasimpe ususesigabeni esithile usuqala ukuganga, kodwa uyabuka ukuthi umthetho uqinile ekhaya, uma ukhulelwe nenhloso ukuthi unenhlelo zokuthi uzikhipha isisu, yazi ukuthi ayikho imfihlo ezoba khona lapho uma ngabe ukuthi kuyenzeka lento yakhe iyaphumela ngempela, ngoba wena usahlukile nenkabi, wena usahlukile nombulali, wena usahlukile nalabantu. Once nje kwakhona umuntu okuthiwa uma kwathiwa nje usunomphefumulo osungasaphili ngaphansi kwakho, wena umbulali. So-ke umehluko wakho ukuthi wena kusamele ukuthi lento ivele uma ngabe sikuhlupha. Yabona awufani labantu ababulala abantu othola ukuthi gcina bona kungabahluphanga, bahambe bayogeza bebe right, beqhubeke nempilo bese bebona mhla uphela. Ingakho abanye bengilwisa bethi hayi inkosi yembona nto washona nowavuka, awekho umuntu wazi indaba lani, bacatha umdlalo into okukhulunywa ngayo, indaba yokubulala umuntu. Lento yokubulala umuntu serious. So once kwakhona ingane othi uyayikhipha wena umbulali. Okay, ngisacela ukuqala ngichaze la. Nakhu kini kukholiwe inkolo eyinkinga, abazali bakho bathatha inkolo eyinkinga, uyafisa ukuthi mhlawumbe waphuphunyelwa isisu kahle kwangasiyona inhloso, kodwa saphuphuma nje ayikho into ongayenza. Kodwa usuyathola manje ukuthi kunomntwana ofisa ukumlungisela, kodwa kini akukhona ukwenzeka ngoba kini banenkolo abakholelwa kuyona, amasiko abawagcini. Uyakhona-ke ukwenza ilata entabeni, ube uthola umthandazo ozokwazi ukuthi awukusiza, akusebenze kahle udaba lakho, akutetisa, akwenze yonke into, umntwana amenzele entabeni. Angeke kuze kube nencane inkinga, abaningi abantu abasetshenzwa ngaleyo nto leyo, ayikakazi yaba nenkinga futhi banemvuzo, banezinto abayibonayo engizibona leso. Phela kade ngaqala uTikTok mina from 2021, noma nje ukuqala ukwenza amavidiyo kade ngakuqala. So kunabantu abaqala ukungilandela izolo, kunabantu abangiqala ukungilandela namhlanje, kunabantu abangangazi. So-ke akade sasisebenza nabo bayalazi udaba, noma bengenziwa yimina ngangibachazela. Lowo muntu lo uyakhona uyokwenza ilata lentaba ngoba awukho umkhokho kumele kube ukuthi ayikho into azoyifihla. Yabona? Ayikho into azolokhu eyifihla ngoba vele uyasibona isimo sakuba ukuthi okay bakholelwa enkolo le, uyahamba kuyokwenza laphana ngendlela efanele. Wena uma kuwukuthi kini wakhipha isisu, usuwumbulali automatically. So kune-process ende, kudinga ukuthi ube nembuzi ezobulawa kini, hhayi entabeni. Imbuzi ayibulawa entabeni ngoba loyo benza ilata lentaba uyobe enza izinto zokuthi enze ngey'nkukhu, uyobe engenzi ngembuzi. So ngey'nkukhu ngokwehlukahlukana kwazo ziyokwenzeka ngoba kufanele kube khona eyomtetisa, khona ekumvula amehlo, khona ekumqamba ikhama, khona ekumgqokisa, khona ekuthi khona izalukazi sehlambulule, khona ekumhlambulula, khona ekumhlonza nomzanyana. So lowo muntu lo izokhona ukwenzeka kahle, into yakhe ngeke ize ibe nankinga ngoba vele iy'nkukhu zigcina entabeni. Imbuzi ayisebenzi entabeni, ngeke nikwazi ukudla ukupheka imbuzi entabeni. Yabona? Suke sekuyinto serious uma kuyimbuzi. So wena usadinga nje imbuzi yokuthi iyobulawa kini, ixolise emntwaneni. Imbuzi imele icala elilodwa. Ngizoxolisa ngesenzo engingasenza mntanami la okhona, ngithi cha, ngangenza ubungane ngoba lento yokubulala umuntu ayilungile, lento yokukhipha isisu ayilungile ngoba usuke usumbulala lapho automatically. Lento usufaka umkhokho, usufaka ukhondolo ekhaya, sekumele kube nembuzi yokuxolisa, uyicebe kumntwana, uyithuke, uyibize ngayo yonke into, usho ukuthi uyamthanda, uyacela lapha khona ukuthi uNkulunkulu amkhumbule ney'dalwa zakini zikwazi ukuthi zimenze abe umntwana ohlambulukile nogezekile, ukuze akwazi ukuthi emebuya ey'nganeni zala ekhaya noma ebuya la ekhaya ebuye ebe uyithonga elihle. Ngoba kuzoba nenkinga uma ngabe ungayibulalanga imbuzi yokuxolisa ukuthi wena wakhipha isisu, bese kuba nembuzi yokuvala umkhokha. Lento kahle kahle yokukhipha isisu inkulu, ayiyonto encane, kahle kahle ukubulala umuntu ayiyonto encane. So wena usumbulala automatically. Yingakho abanye abantu bavukela phela empilweni lento yabo ukuthi bakhiphe izisu, kuhamba kuhambe manje sekukhona ingane sekumele ilungiselwe. So ayikho imfihlo ngoba kuyaphoqa, kumele kube nembuzi ebulawa ekhaya kuvala umkhokha, ukuthi asinayo i-secret ukuthi namhlanje sofihla ukuthi hhayi sizokwazi ukuthi sikwenze le ntabeni kanje kanje kanje. Umkhokha kumele uyovalwa ekhaya, kushiwo ngoba usufaka ukhona. Lento iyafana nomuntu oteta ngomthungo. Once umuntu wabeletha ngomthungo, automatically sekuziy'nkinga lezi sey'ngena ekhaya ngoba sekuyoba khona iy'ngane ey'beletha ngomthungo la ekhaya. So uma usukunamandla usungakwazi ukuthatha imbuzi yemsamo, hhayi uyomvala. Lento yokuvala inzalo iwumbhedo,
bomkhunani bokhokho lesigameko esehlele umakoti wala ekhaya, ngiyasibabaza ngiyasikhuza. Ake nizameni indlela ukuthi nitholise umntwana ngendlela kuyona, ngoba njengoba esethola ngomthungo nje iy'ngane, kuyohamba kuhambe la ekhaya kube khona umuntu ofuna ukubuya avuke. Kodwa manje uma ngabe ubuya evuke kuyena uyovuka kanjani, ngoba uyakalelwa iy'ngane uma ngabe ezalwa ngomthungo. Ngicela niyiqede le ndaba ukuthi athole iy'ngane ngomthungo. Ngembuzi lapha nemsamo kuyokhona ukwenzeka. Angithi uyobe usubikela amakhehla ngoba akhona awufuna ukubuya aphile, uthi awufuna ukuvela kulo nkosikazi. Angimele kube ukuthi kuvala umthungo. So ngisekuthenini-ke ayikho imfihlo ongayenza uma ngabe ukuthi ukhipha isisu. Kuyaphoqa uyigcine isifika kubazali. Asikwazi ukuyisebenza ngemfihlo. Hhayi manje bekhaya ngifuni kuvele ubaba noma bengangibulala. No, kuyaphoqa ngoba umkhokha kumele uvalwe ekhaya. Kumele ubulala imbuzi yokushweleza uxolise. Umkhokha yenye into, ukushweleza yenye into oyenze ey'dalweni zakini, ngoba usuwenza into eyinkinga esiyovuka ingunaphakade. Mntanami la ukhona ngiyayixolisa, ngiyazehlisa ngento engayenza, ngiyakuhlambulula namhlanje ngithi cha. Ma ngabe fika ngey'bonakalisa ey'fanele mntanami, ngiyakuthanda ngosibani, mangenza ubungane. Ngiyaxolisa ngento engayenza, ngenza ubunja, ngenza ubunuku ekhaleni, kodwa ngithi namhlanje mntanami la ukhona, hhayi ngoba ngiyakuthanda namanje. Uyizicebe, uyibophe enganeni ngoba ingaqedela ngisho umendo. So asinayo imfihlo esingayenza, uyabona? Uma ngabe nje ubulele kuyaphoqa ukuthi ugcine efika ekhaya ngoba lento isumkhokha, ngaphandle komuntu ophuphunyelwe yisisu ngoba kuba inkolo ibavimbile, isaphuphuma kahle. Lowo muntu engakhona udaba lakho ukuthi umchaze ukuthi lusetshenzwa kanjani entabeni, futhi asisetshenziswa yimina, cha. Ngiyamchazela ukuthi ikuphi okumele akulindele kumthandazo azobe emlekelele, kumele agade u-1 no-2 no-3 no-4. Ayikho imfihlo ekhona kule nto uma ngabe ubulele umuntu. Ngiyabonga ithuba.